Unesiqiniseko mfana sokuthi usufuna ukuyenza lento? Yebo, kunjalo. Ayi. Uma kunjalo kuzomele ngikwehlisele phansi. Ngikuhlubule. Ngoba phela umoya wakho ufuneka usendaweni ethule ehlanzekile. Okwamanje ngiyakubona usahlangahlangene nje. Uzizwa unjani? Ngikulungele. Baba uSithole. Enza konke kufanele ukwenze. Usiveze mvelinqane sikubone. Bomagwaza bontshintshi bomabulbenze nina beqhawe elathwala inkomo iphila. Cha, ngikhona lana nginembali yami enangipha yona kudaloku. Imbali le yami yathembisa ukuthi iyonipha abazukulu, abazukulu abayogijima khona la emagcekeni ontshintshe. Isiphinde yakufeza nalokho. La sihamba noPhethile ongumzala kimi osibusisile ngokuthi asiphe umzukulu wenu. Konke lokhu imbali yami uMahlope usekufezile. Asibuyele emuva manje siqala izinto kabusha. Alokubambalaka. Bonje nje imbali yami le uMahlope ngizomdedela-ke naye ayikhulumele. Ingane zami, ngiyazi niyangizwa la ngikhona. Uma wenu lo okhulumayo. Ngiyathemba futhi ukuthi niyazi ukuthi nginithanda kangakanani. Benginesicelo-ke la ukuthi nivikele umfowenu noma udadewenu lo ozayo engekho aze afike futhi la. Ningameleki ngoba nginilahlile. Ngisho esefikile futhi ngeke nginilahle. Ngeke ngize nginikhohlwe. Ngihlezi nje ngimthanda.